umacela unkosikazi wami omdala. Umacela kayena umuntu othanda kakhulu ukukhuluma. Imbali sowadlula kule yonto. Uma ilunga imoto, izingane sizokwazi ukubuyela emotweni nobaba uKhumalo. Angazi. Ngiyabona. Uma ngabe somthintile ufana nokunyathela inyoka emsileni. Engakuphethe kabi, why usahleni naye? Hlonipha amazwana. Ukuthini? Ukuthi ebuhleni nasebubini. Ahlala nawo ke bhodeki. Futhi umacela kayena umuntu oyifihlayo imizwa yakhe. Uyakubonisa nje ukuthi lokhu ngiyakuthanda, lokhu angikuthandi. It's where you are. Whatever yonke into ohlezi wasitshela ukuthi uvikela umuzi kaMakhumalo. Lento ngenyila ngiyokuqhatha kanye nathi. Vikela umuzi wakho as a whole. Kiss. Bese ke ngiba noMayeni. uMayeni akakhulumeli phezulu naye uMayeni. Naye uthi mangabe somsukele akukhombise umhlwenga, akukhombise ukuthi ubani. Ufune kiss me. Angithandi ukumqabula. Uyazazi izono zakhe. Kodwa futhi mengakuzwa ukuthi uthini, uyafuna ukuthi akuzwisise, uyafuna ukuthi uchaze kabanzi ngoba mangabe ungachazi uba yilo muntu ongakwazi ukubona ukuthi ubuqonde ukuthini. Awuyiconsider imizwa yami, kodwa angifuni ukusho kanjalo. So shit. Bese ke ngiba nonkosikazi uMakhumalo uThobile. uMakhumalo uyincwadi efundeka ivaliwe. Esikhathini esingaphambili usengcono manje wayeyifihla imizwa yakhe. Isizulu sidala sathi kushawe edonsaya. Solokwane ngafika kaMSELEKU kushawe edonsaya. Kodwa manje useyakwazi ukuthi ayiveze imizwa yakhe ngoba lokho kuyalekelela ekutheni angakunikezi esinye isithombe kanti kwesinye isithombe. Sometimes you expect into ungayicommunicate, or maybe you communicate it but it's late, or maybe you communicate it bengayilindele, and it's one of the things ukube ngazazi earlier ezazizokwenza mhlawumbe ngithi angingeni kulomshado. Bese kuba noMangwabe. uMangwabe akakhulumi kakhulu. I-attitude iyona ehluphayo. Ubone i-platform ungeyona ingoba vele uya-against le ndaba le uyazi nje ukuthi ngi-against manje nizolo ngiqaphathi ngikhuluma manje. So ngisho kodwa engingakutshela kona ukuthi uMangwabe uyayigcina into enhlizweni yakhe. Isikhathi eside akayena umuntu ozovela athi hayi lonto sengidlulisile. Akayikhohlwa into kalula. Uthi wawutheni kuyena uMangwabe? Mhlambe naye ubone engathi uphethe nje into owawuyishilo wena kuyena. Kangangoba noma bekufanele kwenzeke into ngakhohlwa uyakwazi ukungikhumbuza. Njengoba sasivumelene ukuthi kusekugcineni awusazothatha ngase ngithi okay ngicela ukuthi ungivumele ukuthi masuthatha ngiphume.